Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Usale ushaqekile umphakathi waseBukanana kanye nomndeni wentombazanyana eneminyaka engu14 ekuthiwa iphose inganyana yayo eneminyaka emibili emgodini wendlu Yangasese. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi la nibula khona le video. Mangoqala usijone lelikhasi wamulekela igama lami usibonga konke wakandana mothanda ungangibeza intatheli eka YouTube. Namanje usashaqekile umphakathi waseBukanana ngesenzo sentombazanyana eneminyaka engu14 okubeka ukuthi iphose ingane yayo eneminyaka emibili emgodini wendlu Yangasese. Kuvelwa ukuthi le ntombazane yaphosa ingane yayo ngomhla ka17 kuNovember ize yatholakala ngezi6 zika December saphila kodwa ingekho esimeni esihle. Kube ukuthi lendlu Yangasese ngathi ibingasasebenzi siyavalwa ibe iseketha ukuyiphosa khona. Yize noma kungaziwa ukuthi ngabe kube yini isizathu sokuba iphose ingane. Umphakathi usale ushaqekile ngaso isenzo sentombazanyana kanye nomndeni wayo uqobo namanje usamangela. Abantu babe Paul kwahlukahlukene khona lapha ezikoleni zokuxhumana. Usikhumbuzo valinxeba sikhakhana uthe okusho ukuthi itoilet ebelingasasebenzi leli elihlala esikhathi kungangeni umuntu kulona. Sengathi ke ingalulama ingane kufe lo obezama ukubulala ingane ngoba wazi ukuthi ebenenhliziyo embi kangaka akwenze njani. Ubrilliant Mtungu uthe kodwa Jehova lo mntwana yena baphe abazali bakhe okukanye umndeni wakhe ngoba nayo semncane bakithi. Kodwa ke lokho akwenzile akunganga kubukeka ehlulwe i-depression. uBush Paul Gumede uthe njengoba iphuma iphila nje uzothina uma isikhulile bazoyitshela kade engayihambisi ingane kubaba wayo. Umthe loxolo uthe kukhulu abasakubekelele ingane ingakho iphuma iphila isikhathi esingaka endaweni engasile. Umama ufuna nje ukuthola ipunishment. Bafethu ke maningi kakhulu ama-comment angeke ngiwaqede wonke. Ngizofisa mina ukuzwa okuphala kwakho ngalo lolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina ngiyantethela YouTube sengibhoma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.